wathi bahuphe Itunga ligibeli lelo konke manje kumayini lelo laba phela ngonyaka wena itunga ligibeli lelo wena lelo laba phela ngonyaka wena Itheke yokhaya uganise yoganise manje bamela yoganise Niyaphinda yazi abantu banovalo sanibonana ngayekela lento yokucula igospel ngoba kwakufanele ngihlezi novalo lokuthi zizokhala ngekwazi ukuphila ukuhlekisana mina ngiyabajina nje ukuthi kube ngiyijaji ngempela bengizothi ubani right hayi ngicela abadlali nangiqashe akhona amabhinza awuphaka umusasa phezulu ebhinzini nomthandazo ngitha uNkulunkulu nomthandazo namabhinza lawo sezibonile into nje ngiswekile niyangithithisa usufuna nemakamereni awusho usufuna nemakamereni
Oh, he Nina Messi. Asithembe ngizovela ku-TV. Ningizolo ngizothula nje ngoba angikwazi ukuxoxa. Kanti ngoma yami wona noma yiphi zonke ezakho. Awusukuma usukuma.
ngizokhombisa ukuthi ukuba yibhinqa kumnandi ungakuthathi kancane into iyona ngiyithathe kancane ngiyayithanda ngicela ukubonga kuwona wonke umuntu othe waba isihambeli somcimbi omuhle kangaka awumadayi uNkulunkulu agcinele wena ngoba ubungekho nethimba lakho bebengeke bangibone labantu Angusiyena umculo oyitshelayo angibona nabaculi abaqashe bawindi nezimoto bahube wabantu angithi ngiyangizwa angiyona lenhlobo efuna ukubukwa ingoma yami ke yona uzoyibuka uyathanda noma garantileke lapho ngenxa yale ndoda ngila ngiyakuthembisa futhi ngisazoba la ngoba into ayisho mina wathi ngibona inhlonipho nayo mfana ake uzila ngase ngishona khona wema qombe gospel manje ngimcimbi ngimeme mina ha ngifuna ukuhluka nje angifune ngihamba ngicimbi yamaskandi kakhulu ilungile vele sengabashaya bonke lapho sokusela ukuthi ngizosibonisa nje kubantu abahlukile ukuthi ngiyabathanda nami ngenza imicimbi ngiyacela bandla lingisupport ngayo yonke seqedile baba imanda kwethu yini manje sasikhona nifuna namawa Jesus shaya mfethu bazongishala la kama ngomthwa amawethu ungamzayini ngisasicela ikejele faka yawe sasicela noma Namanje sawa shai
ningayizami lento emakhaya ningayizami lento emakhaya obemshiyele kuzogcwala kanti yasonakele but uma ufuna ukushaya lempahla le kumele ube nephempasi eduze ngoba mozoshaya ngezinqa zakhe awuzoze dingeka ukuthi ube nephempasi eduzane futhi ibe ne-waterproof ngiyaqala ukuthi ngiphule kumoya iveni iqalile yonke because ubafo nje besenze kahle la usengikhumbuze ekhaya emumva lezansi eyi guys anazi lezansi emhlanga so but bese ngidani ngifuna ukushaya lapha ngoladusha lapha kuthini but bese ngifuna ukushaya nami ngifuna ukushaya ngayo wamsabotage guys we are done with our guest performances for now we are going back to the business of the day. Cannot talk about in a business mean I'm a business now. Somewhere away. The business of the day, which is the competition. Because we're going to go out 6. We go. Out 6. Let us spin the food, spin the execute. See be attentive. See what's near the back group. Each end. The message we are going to back group. Contact Pasale Hall. Somewhere away. We go. Ladies and gentlemen, please welcome